Ngonyama sekwamukela namhlanje olundi ondini olumahliki la eduze kwami ngimi noma-million futhi siyamukela ohlelweni lezingonyama. Yebo sesinjani? Siyaphila njani? Siyaphila kakhulu. Siyajabula kakhulu ukubona namhlanje umcimbi nomkhulu kangaka lapho ubaba uNtuli khona kade ezothula khona ispeech sakhe. Ngabe amagama akho nje athini ngomcimbi ohlelwe namhlanje nanokuzibongela nje mhlambe kwakho ukuthi uthole ithuba elifana naleli? Ngingathi ngijabula kakhulukazi ukuthi sizwe inkulumo kaMphembe ukuthi njengoba kufanele abantu bamvotele yini lengaka azobenzela yona sizwile ke izinto ayichazile kakhulukazi ekuyikhona kade sevele ihlupha umphakathi nabantu kwasijabulisa ke lokho nokuthola ke nathi sabacula amaciko nje nokuthola ithuba ukuthi sithole kule ndawo kusijabulisa kakhulu lokho njengoma million nje futhi ngijabula kakhulu ngoba indawo yangakithi lethi kuyona olundi nokuthola ithuba ngakithi kuyangijabulisa lokho. Siyabonga kakhulu. Amagama nje amafuphi mhlambe sibonile lapha kade kunomcimbi eThekwini People's Park iMother of All Maskandi Festivals. Mhlambe ungakhuluma uthini mhlambe ubeka amagama okubongisa umfowethu laphana oyawathola ukonyeliswa ngeTaxi. Mhlambe ungathini ngakho? Lapho ngathi kakhulu siyambongela uGatsheni ngokuthi ayiwini Quantum. Bese sithi futhi kubafowethu nabangaphumelelanga akusho ukuthi sekuphela amandla kufanele bephinde bezama nangelinye ilanga ngoba angeke vele kusiwine sonke. Kanti ke futhi akoyanga ukuthi mhlawumbe uGatsheni ingoma yakhe yathandwa abantu kuye ngokuthi bamvotelile bamthandile baphinde bamvotela. Sengathi nje mina umuntu ongaphumelelanga angathi mhlawumbe angeke saphinde ngenele lezi zinto aphinde azame ngoba lento inesikhathi ukuthi ibe inhlahla nalowo muntu yamfikela nana njengoba nenza nje la ingonyama mithi abaningi abayazi kodwa manje abanye sebezoyazi abanye abalandela uma-million. Ngiyacela nje impela ukuthi banisupport basubscribe baviewe ngoba sekuphilwa kanjalo nje nabalandeli nje bathi thathani umculo ama-million ngoba nami wasengihlangene nani nje sesohlala sixhumana njalo. Siyabonga la. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu impela abantu abasubscribe ke be-like and share the video. Siyabonga kakhulu futhi ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu. Ambone ukuthi kufanele ukuthi amvotele. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu especially abantu abasha ithina abantu esibuye singanaki izinto singayi ukuyovota singafuna ba-encourage kakhulu ukuthi bahambe bayovota ngomhla ka-29 nami ngoDumi Mkhoksitad ngizoya ngiyovota nomngamo uZiphoze Nkosi nathi sizohamba siyovota so bafowethu asisukumeni sonke sabantu abasha sihambe siyovotela iqembu esibona ukuthi lifanele ukuthi liwine ukhetho. Athina mazongaphetha ngawo kwintsha iyouth yaseNingizimu Afrika siyathi imisebenzi ayisekho kodwa ngobuciko siyabona ukuthi niyaphila bakhona futhi nabanye abantu abaphilayo. Amazonga watshela namhlanje kumuntu waseNingizimu Afrika obuka uDumi Mkhoksitad njengeciko njenge-role model. Emfethu kunzima usaqala kunzima noma usukhulile kwi-industry. Mhlambe ningabuka oTira ngicabanga ukuthi mhlambe sekulula nibuka oDumi ngicabanga ukuthi no sekulula kunzima kuyona yonke indawo so impilo injalo yonke into empilweni ayikho into ezakalula sukuma mfethu usebenze la ukhona wenze something. Siyajabula ukubona nina mfethu abantu abasha benza izinto ezinhle njengalezi abantu abanama-channels amakhulu namhlanje abantu abaqala kanje abantu abanama-podcast amakhulu namhlanje it's people abaqala kanje so bafethu siyabonga ukuthi nani niqalile siyakhuthaza nabantu abasha kuyindawo zonke labakhona ukuthi bafethu start doing something for your life ungaze uqashwe siqalele nawe yakhe into uhambe uyocela i-funding ku-government kune-funding eyenzelwa abantu abasha ukuthi bakwazi ukuthi baphile so hambani bafethu niyosebenza bafethu. Mfethu sabonga kakhulu kodwa ngibuka izinga ley'ntombi lapha naku nje zakusaba wena kanjani lento yakho mfethu? Hayi wamuzwa na ungizwa ukuthi hayi mina sengabasabalali ngakhetha inkosi ngathatha nomfazi so hayi angisatholakali abaphephele la nathi sithole noJumbo no-Ayanda labafana bangakashada ey'thina sisashada iy'ntombi kona siyayithanda siyithandela uJesu akhona abafana bangakashadi ababheke bona. Qawulama sabonga kakhulu Qawulama. Siyabonga kodwa bafethu ukusithanda siyabonga support yabo support inkulu kakhulu e-Ladies House kakhulu awucosi lapha e-Ladies House. Hawu i-Ladies House ngagcina singazwani kodwa sesi-right manje no sabonga kakhulu Qawulama.